Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with SIRA. Visit www.sira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs! Welcome to our fans on the TV. It's the international friendly. Bafana 3, Zambia 0. I'm joined by my brother. Igama ubani uphuma Sibo angifuni ukukhuluma kakhulu mnganami ngithi mina ke bathi umduduza umncane bathi umbule une experience angithi but masasibheka ama stats umfana omncane ungcono kunombule yo manje mina ngibona ukuthi wayimbule bengamfaki kule kunjani ku South Africa why umfana omncane ungcono kunombule uyalazi umbule kodwa umbula uyalazi ibhola inkinga ukuthi ahlukane noPiya uPiya kawuyeke uPiya umbula ushoka abafana abancane lapha bamshaya ibhola abafana abancane beZambia aweke uphuza utshwala uphuza uPiya Yesibo obeka wait ikhali Black Label final izomanje ubombeka umuntu uzophuza uPiya Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their SIRA identification card?